Ngani zakwethu sanibonani okankomgodwa lumfana udaba nalwazi South Africa. Before ngiqhubeke nendaba eziningi ngicela ukubuza kini, nake nalibona yini iphoyisa elihola u1700 ngenyanga? Nake nalibona? Hawu nithi chabo, lalelani, akhona amaphoyisa ahola u1700 awalapha kumasipala waseMvoti. Amaphoyisa omgwaqo noma amaphoyisa kamasipala lawa aseMvoti ahola 1700 ngenyanga. Okay, Babu Gap umeya ngicela usondele, Noxolo Ndaba ngicela usondele, noSpeaker engasali ngaphandle uNtombi ngubani ngicela nisondele. Ngicela ukubuza, niyenzelani lento eniyenza kumaphoyisa kamasipala waseMvoti? Amaphoyisa ahamba ayofunda eMangaung College, lapha ecollege lamaphoyisa aqeda abuya nawathatha nawafaka naseniwaholela u1.7 ngenyanga. Ibizwa ngani leyo nto leyo? Nibhizi njengamanje niyalwa kumasipala waseMvoti, niyabanga nenza yonke into, ayikho into enibangayo. Nibanga ubusela, nibanga imali, ukuthi ubani udla imali kakhulu, ubani udla imali akathola imali eningi. Mangingabuza nje ukuthi lempe lapha eMvoti yani eyobusela nokufuna ukudla imali zomphakathi. Niwaxhaphazelana amaphoyisa 1700 amaphoyisa ngenyanga. Isono salamaphoyisa ukuthi ahanjiswe uMavundle seyimeya wawahambisa lapha eMangaung ecollege. Nizolwa ipolitiki yene ebolile, nilwa ngezingane zabantu. Hayi Babu Meya Gap, ake nishintshe ukwenza. Anisuzodlala ipolitiki engcolile nilwe ngezingane zabantu. Ake nenze iqiniso. Izingane zihluphekile, zihlezi ziwenza perfect umsebenzi, zingamaphoyisa kodwa egcineni ihola 1.7 ngenyanga. What nonsense is that? Hayi, msana ukuyenza lento eniyenzayo. Msana ukuzodlala ipolitiki ebolile, nidlale ngezingane zabantu. Ngizwile kuthiwa nama-firefighter niwaholela 1.7. Yini lento eniyenzayo? Imali eMvoti idliwa now and then ziphuma left right center, kodwa nikanga ngamaphoyisa. Babu Meya Gap, awukushintsha ukwenza. Wena ilida yalapho. Noxolo, angithi ophethe umasipala. Anisuyenza lento eniyenzayo. Msana ukuganga ngamaphoyisa, msana ukuganga ngezingane zabantu. Yini u1.7? Wena ungawuhola u1.7? Aniyeke ubusela man, aniyeke lento eniyenzayo, aniyeke ukuxhaphaza abantu. Mina uyanginyanyisa umuntu oyisela, uyanginyanyisa njengoba ngijulukela ubani. Nginyanyiswa yini nobusela benokuganga ngabantu? Kuyoze kube nini nixhaphaza abantu kanje? Amaphoyisa ahole 1.7 ngenyanga. Ubunja lobo, ubunja. Ngisho kungathiwa uyidla kanjani mali, awukwazi ukuholela iphoyisa lomgwaqo uholele 1700 ngoba nakhayiso uMavundla senizodlala ipolitiki engcolile. Nilwisa izingane ngokuthi zahanjiswe uMavundla, kwafanele ihanjiswe yini? Nani kuphi nini? Ngoba nani nesibomeya ningelutho. Msana ukuganga, msana ukuganga, msana ukuzodlala ipolitiki engcolile, nidlale ngezingane zabantu. Ngiyamenyanya umuntu oxhaphaza abantu, ngiyamzonda umuntu oxhaphaza abantu. Gap, awenze into ehlelekile. Ngiyazi le message izwamfike ku awenze into ehlelekile kumasipala waseMvoti. Msana ukulwa ngalendlela enilwa ngayo, nibange ngoba nibanga ukuntshontsha imali lento eniyenzayo kulo masipala waseMvoti. Nibanga ubusela. Into engiyifunayo, lungiselani lezi zingane ezisebenza lapho, osisi bethu nobhuti bethu abasebenza lapha kumasipala waseMvoti abangamaphoyisa. Akwazi iphoyisa lomgwaqo lingahola 1700. Ubunja lobo. Ngifuna iSouth Africa yazi ukuthi niyaganga, ubunja lento eniyenzayo.